Abafowethu nodadewethu ake ngibingelele. Cha, namhlanje ngithi ake ngi-address-e into esobala kodwa mawukuthi awuhlakaniphile kunzima ukuthi uyibone. Mina ngiyakhumbula kukhona upresident owake waxosha uminister uBlade Nzimande. Walala nje engenacala e-right kwasangakusasa wathi usexoshiwe. Hhayi ukuthi uxoshiwe, sekuqashwe nje omunye wakhona ebusuku. Kanti futhi ngiyamkhumbula nopresident owake waqasha ominister abawu-3 within the short space of time. Okwalala nje khona kade kuwu-Pravin, kwasangakusasa uDes van Rooyen, kwathi se-Des van Rooyen kwasangakusasa wathi hayi no, ake sithatheni uTrevor Manuel. So siyayikhumbula leyo nto. So asithuki-ke noma sibona eseneqembu lakhe upresident wayenza lezo zinto. Akusithusi-ke futhi nanokuthi sibone uKhanyile kade sewu-interim president walenhlangano eholwa yilowo president. Kuyiqiqi engabe wangamacala uzothiwa usexoshiwe. Akusimangazi futhi ukuzwa kuthiwa umsunguli wenhlangano ngaphandle kokuthi ebekuyinsolo kube ne-hearing vele kuzwakale ukuthi usexoshiwe. So engifisa ukukusho mina nakho kuyisizulu bhaqa. Ungayithatha ingulube uyikhiphe odakeni, kodwa angeke ulususe udaka engulubeni ngoba udaka into yayo isemqondweni futhi makwasuka ibuyele odakeni layo. Angikwazi ukuthi ngingachaza inkulumo enjalo. Lento esiyibona namhlanje before ukhetho kunenhlangano exoshayo ngaphandle ukuthi abantu beye kuma-hearing, sisazoyibona futhi nangokuzayo. Lezi ncushunqushu lo president wayeyisungula esekule nhlangano le endala ushintshe iy'kibha wahamba nazo zonke iy'gebengu zakhe. Siyayibona iy'gebengu nje endaweni ziyagijima ziyakhona. Mina nje ngwaseNgolezane eMpangeni, eMhlathuze, eKingcetshwayo. Ngiyayibona nje iy'gebengu ebengizazi, osomathenda nosomathuba ababegijima beze beyolala enkandla. Kodwa engikwazi ukuthi leya ndoda ayinasikhathi. Uma nje ukuthi khona ukungaboni ngasolinye uyaxoshwa. Xoshanani, nisazolwa kodwa ningasifaka singene thina, qhubekani nesipaza shop leso. Kodwa-ke abantu abahlakaniphile kulo nyaka bazovotela i-Action SA ngoba iyona nhlangano esakhuluma nge-ethical leadership ngobuqotho. I-corruption asishendezi nayo, uyakhishwa nje. Futhi ivoti angeke lidayisele u-ANC. U-ANC mayiphumile emandleni. Abafowethu